angiselona itshitshi. Hey. Hayi. Kusuka nini? Senginesikhathi nje. Ngesikhathi. Ubani lo okuyiziphi? Ubani lo kuyiziphi? Ubani lo ozikhohlakala? Empeleni sisi inkinga engibe nayo yena umkhonyana bengingamthandisisi ngangithi ngizama ukuhlonipha abazali kahle kahle njengoba nawe uyazi ukuthi ngithi banesikhundla esontweni. Awukhohlakala. Bekwenzeka ke nekubhlungu kukhona ingane ezayo endleleni ngikhulelwe. Hayibo. Yebo. Khulelwe ingane kabanani? Yamuntu wakho. Sanibingelela bonke ababukeli beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli nolongster. Namhlanje sihleli nodadewethu othi ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona. Yebo sawona njani? Siyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Nami ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya. Mina ngiqhamisa le Olundi indawo la ngiqhamuka khona. Yebo. Kuphi nendawo Olundi? Okay, uqhamuka kuphi nendawo? Ngiqhamuka Olundi. Olundi kuphi nendawo? Endaweni yaseMabedlane. eMabedlane. Yebo. Oh, okay. Awusixoxeleke wayuhleli noLungster namhlanje uthini udaba? Sisilungisela ngifuna ungisize la engine confession engifuna ukuyenza. Phela ka depend ukuthi uthini ngoba usufuna usizo. Kwenzakalani? Sisilungisela ngenze enye into embi kakhulu. Ngisaba ngisho ukuyisho. Kodwa ke angisenayo ishethe ukuthi ngizenze njani ngoba kumele lento ngiyisho. Okay. Mina ngiphuma emndenini sisonta ukholo lwethu luthi asikhethwe esontweni. Nikhethwe esontweni kanjani? Mhlambe ukhethwe inceke esontweni awuvumelekile ukuthola umkhwenyana ngaphandle kwasesontweni. Oh, why bethi benza kanjalo? Kusho ukuthi nje inqubo yakhona esontweni la sonta khona. So kuthe kunjalo ke esontweni ngayithola inceke. Inceke yami ishumayela sisilungista impela izime ngobhotsi phasi. Awu. Hayi, kade kuyona into efunayo le. Ubona ukuthi ngalibamba izulu ngezandla. Umyeni wami eshumayela kodwa ke hayi kushona phela sisilungisa ukuthi phela uthando ilento esuka ingaphakathi enhlizweni. Okay. Yena njengoba ngimkhethele esontweni ukuthi kumele ngimshade. Akuyena lo muntu engimzwana ngaphakathi emizweni. Hayi akagijima. Uma uthi umkhethele ukhethelo uba. Uyafika nje mhlawumbe ayasho kubakhokheli ukuthi uyibonile imbali yakwabani ufisa ukuthi ibe umakoti ekhaya. Okay, mase shilo kubakhokheli fine ngiya understand then ababuye abakhokheli bezothi ayibondodakazi nangumuntu ethi kena uhamba nawe wena uyavuma na? Bakhokheli basho impela sisilungisa ukuthi hawu nangu umkhwenyana la uthi kanjena uhamba nawe. So mina engangikwenza ngangizama ukuthi nokuhlonipha abazali bami. Ngoba abazali phela esontweni. Ubaba unesikhundla. Oh, okay. So wangena kulo budlelwane ngenxa ukuthi ngizama nokuhlonipha isithunzi sikababa esontweni. Okay, but ke umama yena akawusajikela emva kwendlu uthi ayingeke maphela hayi. Umama phela omama thina ngendlela sibahlonipha ngakhona abazali. Ubuye ucabange enye into ukuthi ayi le mhlawumbe izomphoxa umama izomphatha kahle yabona. Mhlawumbe nayo selizwile udaba ukuthi hayibo nanga umntana bethola umendo bo. Uyayibona lento enjalo. So umama nobaba bashadela naye enkonzweni nje bakhethana nabo. Nabo bakhethana enkonzweni. Oh, okay. So manje ke ukhethiwe fanele abe uzositshela ukuthi iLungster asikeni. Yashadiswa ngempela kona inkinga. Usayibuza ngiyashadiswa vele in 2 months time. In 2 months time. Yebo. So manje iphi inkinga? Inkinga ke lekuthenini ukuthi hayi sengiyabona kahle kahle ukuthi cha umkhwenyana lo wasesontweni. Vele ngithi phela bengingamuzwa kahle ngithi ngizama ukuhlonipha. Okay. Kwavele kwaseseqhamuka nangu handsome eceleni. Ayi handsome wangithatha Lungster. Hayi ungithathile. Handsome uvelaphi manje awumthathi nganike handsome umfake ebandleni. Uthi handsome hamba ungikhetheke ebandleni. Kuningi sithi Lungster kuningi kakhulu. Yini inkinga handsome yini umthatha? Ngoba inkinga ekhona na handsome. Handsome lo umuntu kasisi wami. Angizwanga.
Udadweni kanti akasonto nawe. Udadewethu uyasonta naye. Kodwa ekusonteni kwakhe akasonti la ebandleni lasekhaya. Ukwelakhe inkonzo. Ukuyakhe inkonzo. Inkonzo yakhe asekuyona iseceleni kwasekhaya. Akuyona le yabazali. Okay. So manje ke nihlangana nomuntu kasisi wakho, uhlangana nje futhi nomuntu kasisi wakho. Phela ngithi umuntu kasisi Lungster nawe uyazi ukuthi isikhathi esiningi sizoxhumana ngoba usibara ngithi usibara. Yeah, phela lapha kubariziseni nje. Lungster ke wabariziseke kwaze kwajomba kwadlulela ngale. Kwenzakalani? Ngoba phela isikhathi esiningi mayefika phela kwesinye isikhathi uzofika mhlambe afike khona mina. Mayizobheka usisi. Ayikho phela inkinga kufike kukhona usibara udadewabo. Konakala ke angazi nami ngempela konakalaphi. Kodwa ke nako enye into enginenkinga yalo engifisa ukuthi ngiyitshele yena usisi ngoba kushuthi sekuyinkinga phezulu kwenye. Khona nenye inkinga futhi engaphezulu. Yini inkinga phezulu kwaleyo ukuthi ke nuthandana nobhuti wakhe nomuntu wakhe? Umuntu wakhe useze wangikhuleliswa. Amen. So not only ukuthi uthandana nomuntu kasisi wakho, but ngaphezulu kwalokho nengane ezayo, yebo. Futhi wena uyashada. Yebo. Esontweni akuyi ngokuthi uyi-virgin or something. Kuya ngalokho nabo nje bebazi ukuthi ngisayi-virgin. So esontweni bazi ukuthi uyi-virgin. Nje thaqa. Ngilinde umnyeni wami nosuku lomshado. Ngicela ukwazi i-relationship yakho noSibari iqale kanjani? What happened yini le eyenza ubona ukuthi kena sengidela nothando lasisi wami? Ngathi nje mhlambe sibe close kakhulu kwaze kwadlulela. Yini kuba close ngichazele lokho? Nje sezwana. Nazwana. Kangangokuba nosisi wami waze wasithembe kwazi ukushiya sodwa. Eyizo lo ndaba. Pho kunani usadweni mayikuthi unishana kodwa ngoba vele uyakuthemba naye umuntu akuthemba. Yini le yenzeka nagcina senitholanisa embedeni? Ileyo part engifuna uyi-understand. Kusho ukuthi sisabane imizwa ethezwana ngisho njalo sisilungile. Uba waqabuza omunye eqala. Ayisaqabuzana. Ubani waqabuza omunye eqala? Inathi ngisole wena. Kwenzeka kwakuyiphutha ngitshela ukuthi kuzayekeka. Kanti akuzoyekeka kwaza kweqela. So yena ke uyazi ukuthi namhlanje uzoconfessa kudadweni? Akazi. Basathandana bona? Yebo bathandana. Bahlala ndawonye. Bahlala ndawonye? Yebo bathandana nje kuphela bahlala ndawonye. Bayashadana noma basahlaleni ndawonye? Bayashadana nabo. Nabo bayashadana? Bayalobulana nje bathembisene. Bayashadana nabo nje ngekudala ngiyacabanga ukuthi unyakeni ozayo yibo bazoshada. Hayibo dad. Uzoyithini lento kubazali? Nami sisilungisa ngazi. Kunzima. Okay, mase kuthi lo myeni lo lapha esontweni uzothina eseza ukuthi ke nomithene engakaza kuthinde. Nami nansi inkinga enginayo kodwa ke njengoba ngizila nginethemba mhlawumbe mangizama ukuconfessa la kusisi wami uzongisiza ke siqhamuke necebo ukuthi inkahla nje yenziwa kanjani. Why ungaqhamukanga necebo nisaqabuzana? Ushone kuyena usisi wakho usisi. Nali ibhadi or nali iphutha sengiqabuza indoda yakho. Awu silonto ngangazitshela ukuthi into nje ezoze nje ijule ngale ndlela eseyijule ngakhona. Banazi ingane usisi wakhe nesoka lakhe? Cha abanazo. Abanayo. Wena shuthi usunikeze indlalifa. Uyamthanda leli soka la dadweni? Ngiyalithanda. Uyalithanda? So manje nizohlukana ngoba phela usufaka udadweni noma ulindele ukuthi kuphume udadweni ingene wena? Angilindele ukuthi aphume naye ngingene kodwa nje sizobona ukuthi kwenze kanjani ngoba nami phela naye ngiyamthanda. Nansi ke nengane endleleni. Mhlambe ke mayikhona ke ithuba lokuthi ke mhlambe abumamkhulu ngibumamncane. Ake udadweni umdala kunawe noma mncane? Mncane nawe. Mncane. Yebo. Ake sithathe wena ke ungene ezicakleni zakhe. Dasesi wami. Yes. Sithatha wena manje ungene ezicakleni zakhe yena ukwezakho. Wena bunga responda kanjani le situation? Bengizodina kakhulu futhi. Bungamlahla udadweni? Bengingimlahle ngoba wasekhaya. Okay, so bengizodina mhlawumbe leso sikhathi naye ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe lokuzomphatha kabi leso sikhathi. So ngoba yena singane ndawonye sibuye sibonisane ihlale phansi. So yena ngasa decide ukulahla?
Awungabe indaba ezibhlungu ke lezo. Ngoba phela nakubazali ithemba lami uyena. Ukuthi soyithula kanjani bazali. Asiphumeni ke kudadweni uthe ubaba nomama banesikhundla ebandleni. Ebandleni yebo. Le ndaba le izofika kanjani kubona bebaphathi? Izoba yimbi kodwa izodlula. Izoba yimbi kodwa izodlula sayoqhubeka enkonzweni. Izoba yimbi idlule okwasenkonzweni angikaze kahle noma ngisezoqhubeka noma ngizenze njani. Ngoba sekukuningi. Uningi kakhulu. Hayi kuningi kakhulu. I know, asimthinta udadweni simazise ngalolu daba. Okay. Sibone ukuthi uzothatha kanjani. Uthe umshado unini? Owami in 2 months time. In 2 months time. Yebo. So ingubo isi-ready. Konke nje ready. Idekho isikhokheliwe. Ku-ready nje. Ama-invite aphumile. Awe ma, ngingasabuza. Ku-ready konke nje. Yiko ngisho ukuthi nje kunzima inkahlankahla. Into engani ngithini? Yo, kuthiwa ithi ngabankulu ingabisazekeka. Kwakushiwo kanjalo abantu abadala yile nto ababeyibuka. Ile nto ababeyibuka ukuthi hayi ngeke le ngathi singaphezulu kwamandla ethu but asimthinta udadweni simazise ngalolu daba. Okay. Hello. Sabona sisi unjani? Kanjani? Ngiyaphila. Ukhuluma lo Lungsta la kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Okay. Yes. Studio la ngihleli nodadweni omdala. Othi ke nanginodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umuphi udlebe bakithi. Cela ungibambele. Ungibambele nje kanje. Sawona sisi wami. Ngani yakho yini? Unjani tata? Uright kodwa wena impilo Ngiright mntaka kodwa kunodaba nje. La ebengifisa ukuthi ngithi udingida nawe. hawu wasonda ngathi serious nje. Uright kodwa Ngiright mntama kona kunzima kona. Kodwa ke bengifisa ukuthi ngixoxisane nawe njengodadewethu. ngalezi ntombi izona. Yebo kona ngiyazi ukuthi umncane kodwa ke ngicela ukuthi lo mthwalo lo nguthwale nawe la nginenkinga ekhona la sisi wami engiyenzile. Ngiyenzile. Ngithi uyazi ukuthi ngizoshada nje enyangeni ezimbili ezizayo. Njengokwenkolo ke ukuthi ngikhethiwe ebandleni. And okunye uyazi na ukuthi umkhwenyana wazi ukuthi ngiseyitshitshi. Sisi akunjalo ke. Angiselona itshitshi. Hey. Hayi. Kusuka nini? Senginesikhathi nje. Ngesikhathi. Ubani lo okuyiziphi? Ubani lo ngiyiziphi? Ubani lo owenzikhohlakala? Empeleni sisi inkinga engibe nayo yena umkhonyana bengingamthandisisi ngangithi ngizamhlonipha abazali kahle kahle njengoba nawe uyazi ukuthi ngithi banesikhundla esontweni. Awukhohlakala. Bekwenzeka ke nekubhlungu ukhona ingane ezayo endleleni ngikhulelwe. Hayibo. Yebo. Khulelwe ingane ngabanani? Yamuntu wakho. Umuntu wakho. Yebo sisi. Mhlambe uyangikhohlisa noma mhlambe ufuna ungijive ukuthi umuntu wami. Yebo sisi nginjalo angikhohlisi kuyikona lokho sisi. Kwenzeka iphutha. Hayibo. Iphutha. Yebo. Kanjani sisi? Kanjani? Elisane sibili sokubuza ngosisi. Uyenzeni lento? Niqaleni kahle kahle lento le. Usungaze ungifonele yena engapha. Kodwa uthi wakwethu ufuna ukuhlala namphana. Ungitshela ukuthi kuphi inkinga yakho. Usungaze yeke umuntu wami pho. Ngicela wena uyinyoka. Uyinyoka sithi ayikho into efanele ngiyikhulume nawe. Uyasihlaza ekhaya, uyihlazo. Abazali bona esontweni ikhula. Kodwa ngasho kodwa ukuthi yabona amasonto enu. Ngicela amasonto
Angamsandi impela. Ngicela ungiphe bandla sisi, ngicela ungiphe ithuba ngichaze. Nesi. Uthi wena nomuntu wami uzoba nengane. Yebo. Isikhathi singakanani? Usukhulelwe isikhathi manani? Ngino 2 months. Hey. Kade sithi naqala. Imini isilime ekhaya. Hayi ngoba do isilima mntaba. Awusiwo wakwethu wazi kahle ukuthi umuntu wami indoda yami eyami. Bengazi sisi. Ngizobonile sizoshada uyazi ukuthi ngoJanuwari next year useqede. Kodwa wena ubhizi nomfundo kayini? Kube yiphutha. Avula ingathi Kube yiphutha mntama. awasekho namanye amadoda abo kungayabona ungazikhephe nje yami. Ngiyaxolisa sisi, njoba nje ngizokutshena la ngoba ngifuna ukuthi ungisize. Njoba wazi na ukuthi nami kufuna ngishade, ngineyinkinga ziningi sisi. Kufuna ngishade. Ayingeni. Noma ungashada noma ngeke ushade, mina ngibise ukuthi ngikhulumise ngibize ngosisi ngoba mina lo wami umuntu akuphumi ukwami la. Khale sanithatha uwena usuphuma uzohamba ngizokwenza stop ngihlanganyela nabazali uzohamba kwasekhaya uzohamba uzozibona uyaphi. Mntama ngiyaxolisa njengoba ngisho ngithi ngiyaxolisa. Ngifuna ukufundisa isifundo ukuthi owakwethu kodwa ngifuna ukuhlonipha ngelinye ilanga. Angenziwa kanjalo. Ubani ozongisiza kanti mina ukwazi ukuthi silungise lo daba nobaba noma mase sengilahle wena. Angenziwa mina kanjalo. Okusho ukuthi uyazi ukuthi bakhanda mina kakhulu ekhaya. So yonke into ezobuyikhuluma uzofana ukuthi uthele amanzi daddy. Sokhululeka kahle mntaka. Lungiselela ukuthi wena uzokhuma uhlala esisadini nalowo nganyana yakho. Ngoba mina ngizokwenza sure ukuthi uzohamba. And la kwami angidingi. Lezo dayami le angeke izisondele nakuwe. Yes. Ngoba yami. Ngiyaxolisa bande ngiyacela ngicela ngicela ungisize mntama. Uphoqa abazali, uphoqa ekhaya nesithunzi sehlile ngokuyinkinga. Awuyinkinga. Waqala laphana kulo siswethu omunye omdala. Nawe ngikhathele wazohlukana nomshado wakhe. Awu mntana ngicela ungangikhumbuzi ezinye ngicela ungisize kumele silunge lesimo sinzima lesimo nawe uyazi ungilobolile umuntu ngiyacela ungisize. Awu ntombi angingeni kodwa mina wami nendoda yami sihleli ingane yakho nawe asidingi. Ngiyacela mina sesilungisa ungisize. Ngiyacela ungisize ngikhulumela naye. Unjani dadewethu? Sisi angikho kahle. Angikho muhle emoyeni. Yikho nje muhle ukuthi usisi wami phela angezize nje. Ngekho azi ukuthi ngihlala nomuntu. Azi ukuthi ngilala naye ngivuka naye yonke into. Ufika zovakasha kahle isinare sithi kanti uyazi ukuthi uba busy behind my back. Hayi. Kodwa ngingazama ukuthi kusetshenzwe igazi ke manje ukuthi ke na udadewenu usebenze lona. Nalowo ngane kwe-DNA ngoba phela wayesami ngiyakhumbula ukuthi lokho ebhizi nama-out. Udadewenu bebhizi nama-out. Naphela ngibela umuzi wami fanele kwe-DNA. So i-DNA mayiphuma ithi yebo ingane yakwakho kuzokwenzakalani? Angidingi futhi wami. Angidingi. Angifuni ukuthi ngidingi. Ubuhlungu lo kangenza kona. Okay, ingane ke angithi sikhona and ayinacala. So singakwazi ukuthi sisebenzisane sithole isixazululo uze ingane naye ikhule kahle esiswini ibe right mayizalo. Like ikhulu. Uyayikhipha yabo. Ngoba mina ngidingi. Uzongisiza futhi nalokho ngoba ekhaya uzoba yihlazo. Ayifike uzoba yihlazo. So selabo ke lamasonto abangawafuni uzoba yihlazo. Uzomsiza ukuthi enze njalo. Okay. Ngamfakela futhi imali. Ungamfakela imali yani? Ngamfakela imali ayikhiphe. Ayo lapho kodwa hotela akhiphe. Ngoba uzolesihlazo nafuthi idliza umuzi wami akadeli. Hawu uncamela ukuthi akhiphe umshana wakho? Akayikhiphe. Akayikhiphe. Ngomfakela imali akayikhiphe. Okay, ngiyazi ukuthi okwamanje amaphapha phezulu. Ngiya-understanda lokho. And nami ngase kuthiwa ke na mhlawumbe ngise ezicathuleni zakho nami ngingafila all types of way. And ngiya-understand ukuthi ke na
inzima le ukuthi uyamkele ngoba umuntu omthandayo, umuntu futhi omthembayo. If ukuthi ke namhlanje benziwe umuntu angaphandle buzo understand ukuthi vele akalona igazi lakho. Ngiya understanda konke lokho. But at the end of the day, kodwa at the end of the day okwamanje ngisikhathi kodwa into engishoyo lesikazululo sengithathile nokuthi ngomnika imali ayikhiphe senze umshado wami naye uzoba right ukuze ahambe yoshada leyo yakhe nje akaya okay ngicela ukubuza ke ngoba uthi ke na wenzela umshado wakho ukusave wona umyeni wakho uzothini mayeza ukuthi wena ukhipha imali yokuthi kukhishwe ingane yakhe angithi nathi siza abazali ngoba bazongena ihlazo ngeke azazi akakhululeke ngeke azazi sizomfihlela yena nje kwakho uthule enze lokho kufanele kwenze ahambe yoshada. Okay fine ke sithi khishiwe ingane umyeni wakho ahambe futhi ayothola umunye umuntu amithise naleyo futhi izokhishwa ukusho ukuthi into esifanele isebenze mawona vele ngihambe nje umuntu wezulu ngicupha umuntu ngikhathele ukwenza umuntu uzozibonela umuntu ofika kumzana bengithi kuthiwa uyakholwa nje hayi sesibuye kuphela ukholwa mase kufike isikhathi lezinto yaphela ngeke phela sidlala abantu ukuthi sakholwa njalo hayi angivumi leyo. Okay kodwa ke ngicela wehlisa umoya ungamniki imali lo yokuthi akhiphe isisi ngoba ungamhlamba ungagcina usuyisola. Ehlisa umoya uphuza amanzi uyicabange kahle le ndaba and then nidile ngayo as umndeni. At the end of the day abazali besebeyiphilile yabo impilo and ngesilokho esifihla izinto sithi ke nasivikela bona. Ngokuthi ukukhuluma wena. Yeah. Ngoba uzozama ukwehlisa umoya kodwa yena no ayizamvumele ngoba ngempela unokuzwa lutho. No aswehliseni umoya ngempela. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Hayi. Ulaka olungaka. Hayi, awusho ukuthi unolaka olungaka. Hayi ukuthi ngingamazeli kulaka olungaka. Kusho ukuthi isona simpela lesi esimenza benje. Umzili uthi uzokukhokhela imali othi uyikhiphe lengane. Umzili. Kahle kakhulu. Maye kushaya ngayo ngempela imali athamba ukhipha uzothini? Hayi, usashiso ukudini. Sizoxoxa somndeni, silungisa izimo, okungcono ke. Akathatheke noma ingane ngoba kuyafana nokuthi naye yakhe. Umzwili uthi la akafune lutho ngendoda yakhe ngoba uthi wena nawe usayithanda. Kuzokwenzakalani? Ngimzwile. Hayi konke kuzolunga mangase hlale phansi saxoxa udaba. Wena uthe usayithanda indoda. Hayi ngiyayithanda. Ayikho into ezolunga udadwenu engafuni nendoda yakhe kudadweni. Usazokwehlisa umoya. Uzongena kwisithembu naye. Phinde kuhlalwe phansi khulunywa kumndeni ngeke vele umndeni uyiyeke indaba enjeni uhlale uthi uyayiyekela. Kumele uyikhulume ikhulume. So ukwenza ukwazi lokho ukuthi uzokwehlisa umoya. Hayi ngoba ade ngikwazi noma ngoba ade nginenhloso. Njoba ngeke ngasho ukuthi kwaba yiphutha ngangingazi ukuthi kuzokweqa kuze kweqele la sekufike khona. Sho, yabona ilento ade ngisho nakuyena ukuthi impi mawukuthi ke na umuntu angaphandle. Iyezwakala futhi lula. But makwaya esekhaya ibanzima kakhulu. Ngoba kusuke ngayona impi nje ejwayelekile but kusuke kulu igazi. Awu kodwa sisilungisa khona nje nabanye uthola ukuthi abandawonye bagane indoda eyodwa. Oh icebo lakho lelo. Hayi akulona icebo lami. Sengiyasho nje sengiyafanekisa hayi ngoba nginecebo enjalo. Ukuyisola kona khona. Ngiyazisola kakhulu futhi. Uyisola ukuthi sekukhona ingane noma uyisola ngokwenza konke lokho. Ngikusola nje ngokwenza konke nokuthi ngize ngivumele ukuthi ngithi ngilandele inqubomgomo yasesontweni engiyibona hlothi ayihambisani nami ngoba ngithi nami ngizama ukuvikela abazali bami isithunzi sabo. Kodwa ngibonile ukuthi lokho akungisizanga ngoba bekade ngeyona into ebethandwa yimi. So kulabantu kena abakhethiwe right now. Umuntu okhethiwe ebandleni ufuna ukuthini kuyena? Ngifuna ukuthi umuntu okhethiwe mawukhethiwe ebandleni ake into ungayijahi thatha isikhathi sakho nje uzophi isikhathi uyicabangisise kanti uyivume ngoba khona vele kusuke kungeyona impoqo ngenzeli nabantu ungenzeli futhi nabantu yenza lokho okufuna wena ukuthanda wena okungaphakathi kuwena nayi no sizwa kahle
Niyazela-ke emakhaya bakithi ukuthi sometimes sivuma izinto kodwa sibe singavumelani nazo emva kwalokho nje sesiphume eceleni silimaza nabantu abangahlangeni nalolu daba. Udadewethu ulibekile udaba lakhe kudadewabo. Asithembe ukuthi bazothola indlela ukuthi bayixazulule njengomndeni baqhubekele phambili and siyathemba futhi konke lokho kade kusho udadewabo wenziwa i-anger usazokwehla ehlisa umoya bahlale phansi abandawonye phela igazi at the end of the day liyakhuluma bakithi. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulolu hlelo lithi Sikhipha Izimfihlo. So Blaqlife TV, please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungstar, ngiyanithanda kakhulu.